kunengoma yokuqala eyakuyakhuluma ngetiye logogo basemtshezi ungathini ngaleyo ngoma leyo? No ya ngiyabonga ukuthi ubuze lo mbuzo Magalela. No ukuthi khona into ekhona la emphakathini abantu abakwazi ngizothini le ngoma le ecula ngetiye itiye ingoma engayicula ngoba ngizama ukubonga into enhle yenziwa endaweni ubhuti thizeni ngicela niyamazi lonke ubhuti Makuyi ubaba umeya njengoba sibona nje kade enza izinto ezinhle ngathi enkundleni zokuxhumana kukhona lapha khandela khona abantu abangenamandla okukhanda izindlu lapho enza khona izinto ezinhle eziphathekayo like ukukhanda umgwaqo nokwenza nje izinto eziningi nokufundisa izingane ukutholela emavasithi njengeqembu lenkanyamba semtshezi lapho sithola khona ithuba ukuthi sicula ngale nto enhle ngaleso sikhathi umuntu ayenzayo ngoba thina sinemeya elagi emtshezi halala for mieza ngoba abanye abantu bazothi ngipolitical bazothi ngipolitical sekuba kuyena ukuthi umuntu ngigqokisa siphi iskipa kodwa mina ngaleso sikhathi ngincoma umuntu owenza into enhle ngaleso sikhathi Kinibingelele nonke babukele emakhaya igama nguSimangaliso ngokwamtshali uMagalela Gasi njengengonyama uLinda Mkhonto Nselendona uMasiyavu Echobeni uKhondlo uGebisa babukele emakhaya bayibeshoke nabaziyo bathi nenkosi ayiqedwa babukele emakhaya nandukele luhlelo lenu Sikhiphani emtshezi namhlanje ke sila estudio la isivakashelwe khona ubhuti wethu ubaba uZwide okuyena oze la estudio namhlanje babukele emakhaya ngiyacabanga ukuthi bakhona abadidekile ukuthi makukhulunywa ngenkanyamba yasemtshezi kukhulunywa ngani kanti uyena ngqo inkanyamba yasemtshezi kodwa ke abangabazi namhlanje bazombona mhlawumbe abanye bebembona bebengakazi benotice ngoba uyaphithizela naye naseinkundleni zokuxhumana kanye nohlelo lakhe babukele emakhaya before ngimveze niyakwazi ke ekumele nikwenze uyasubscribe uyalike uyashare le link uphinde ucomment bafowethu niyazi ukuthi ngaphandle kwenu kulolu hlelo thina asilutho kodwa yonke into bafowethu isezandleni zenu ukuthi sikwazi ukuthuthukisa lo msebenzi wethu ake singapholisi maseko baba Zwide ake nje ubingelele naba ababukeli emakhaya sebekulindele vele njengamanje ukuthi cha manje ziyakhala sebelindele wena ukuthi yiphi lenkanyamba yasemtshezi ebavakashele namhlanje estudio ake ubabingelele nje ubatshela igama nesibongo angithathe ithuba ngibonge Magalela ngibonge Mantshinga uZwide lo okhulumayo Nxumalo Sikhumbuzwa Nxumalo ozalwe lento abamhlophe wakhulela kwaSobabili njengamanje kodwa ke usendaweni yasesigodlweni emtshezi ongasho ngithatha ithuba nje ngibonge kubo bonke abalaleli bakhaya sibamukele kulolu hlelo lokuthi Sikhiphani emtshezi cha Zwide asibonge kakhulu ubaba Zwide namhlanje usivakashele khona la estudio baba Zwide njengoba ukhona la estudio ababukeli sengibize igama elikhulu ukuthi ubaba uZwide from inkanyamba yasemtshezi ake usichazele kabanzi ukuthi inkanyamba yasemtshezi makukhunywa inkanyamba yasemtshezi kusuke kukhulunywa ngani ngibonge baba masikhuluma ngenkanyamba semtshezi iqembu lomculo wesicathamiya eselineminyaka eminingi likhona endimeni emculo wesicathamiya eselenze izinto eziningi futhi emculweni wesicathamiya abaningi bayalazi kusuka nje ngisemncane kuleminyaka yo15 years saliqamba leso sikhathi sakhula nje ngawo umculo sawenza kakhulu futhi endaweni eziningi ezahlukene
sawina futhi endaweni ezahlukene uthukela lonke lolu ngicabanga ukuthi abantu abaphambilini bayayazi nje inkanyamba semtshezi namagalelo ayo nendondo sesiachivile eziningi kakhulu ngeke ngiyibale makuthiwa mhlambe bengiyiphethe emagalelo ubuzobona zikhona azithengwanga saziwina kusuka nje kusaphethe obaba obaba uStanley Dladla kusuka emuva uthukela saphethe obaba uStanley Dladla kuza nganeno liyophathwa obaba uShelembe lokwaba imeya yes kuningi nje sesikwenzile emculweni esicathamia okuyinto enhle nanokuthi ke bengiye ngisiza izikole isikhathi esiningi mangabe kuza kuma culture okay ingoma nje eningi beculwe ezikolweni nje kusuka tabamhlophe kuhamba njalo kuyothukela bengikwazi ukubhala nginikeza izikole kodwa kusinto engaqhenya ngayo leyo kunje lo mculo engiwuthandayo umculo engikhule ngawo yes umculo futhi siya kude ngawo yazi uma usasho njalo baba uzwide kunesikhathi impela nathi sikhule umculo esicathamia budlalwa kakhulu ngendlela eyisimanga ongakuba nje nathi khona umunye baba owadlala naye wayikhona la iwembesa ngazi noma uyamazini wakuthiwa indlovu ezimnyama kwakuphethe ubaba uSibiya kudala ubaba uSibiya ngapha eMtubatopu ubaba uSibiya futhi omunye wobaba futhi olazi igalela lami ngoba bengilo umuntu owenza ama competition esikhathini esidlule yes abantu abaningi bebekholelwa kimi yabona mangenza nje umcimbi bekusuka abantu ngisho koMnambithi ngisho koNewcastle 5 Roses Newcastle bani German Sick nama club abadala obabadala kusuka ama club oThekwini High Stars beze la emtshezi ngikwazi ukuhlanganisa abantu benginalelo talent lokuhlanganisa abantu kodwa bengingahlanganisa isicathamia kuphela bengihlanganisa even umculo wegospel ama-genre ahlukene ngikwazi ukumaketha komculo nasenkundleni zokuxhumana emsakazweni kanjalo until ke kushaya isikhathi lapho engibona khona ukuthi funa sizama ukutransform umculo wesicathamia siwenze isimanje manje ukwazi ukuhambisana nabantu abasha cause mawusasho kanjalo kunengoma yakhe engangayibona yesicathamia kodwa manje ngabona seyingene neband sekudansa nje nezingane lapha yani njalo bamagalela njengamanje sesikhathini sokuthi izinto ezizenzayo sizenze sihambisana nesikhathi samanje awukwazi ukuthi umculo oculwa ngo1965 still wena usame nje ku2026 manje usafuna ucula leyo nto futhi asindawo ngoba ngaqhathanisela nje njengomculo wamaskandi umaskandi obucula eminyakeni edlule awusafananise noculo manje igospel eculwa wodwa uMkostad manje uyifananise negospel eculwa noMama Rebecca ngaleso sikhathi yes angithi yabo kushuthi kufuna sikwazi ukuhamba sana nesikhathi angithi yabo ingakho mina ingoma engicula esikhathini samanje uyayenjoya noma kuthiwa usicula isicathamia kodwa uyayenjoya uzothi yamnandi le ngoma icula ngento relevant angikwazi ukucula ngithi ke bengiyosho intombi emfuleni asashela intombi emfuleni intombi sesho laphi ku internet na ku Facebook ngithi yabo ngoba sesidlulile lesikhathi sokuyoshela emfuleni ubani asashela emfuleni njengamanje akasekho so sicula ngento relevant njengamanje yes cha babazwide mhlambe njengamanje kunabantu abasibukayo abanye mhlambe bayawulandela umusic wakho on social media kuzo zonke indawo omunye uyazibuza ukuthi ngabe ubaba uZwide kuze afinyelele la ekhona udlulephi ngiyacabanga nakuwena kubanga lula cause noma ngabe iluphi uhlobo lomusic noma ngabe ihlobo le talent umuntu akafisa ukuphumelela ngalo nabaphumelelile kunezindlela noma kunezimo ezithile abadlule kuzo ungathini wena mhlambe kubantu abafana naleyo mhlambe nanokuthi kuweke nje udlulephi Magalela cha no akhona yona ama challenges angithi uyabona mawuqala into entsha abantu abakholelwa kuyo kuyaye kube nokuthi hayi usibulalela umculo yini lento ayiculayo kusesisho isicathamia lezi kanti cha uzama ukuhambisana nesikhathi samanje thiwa sengena insimbi manje besigcine kade kucula ama voice auto sengena insimbi cha sizama uaccommodate lezi ngane esizalayo ngoba ukuze sikwazi ukuthi umculo umaketheke uthengiseke ngoba nje mangakutshela Magalela umculo okade ucula eminyakeni edlula awuthengisa vele isicathamia nje mangikhuluma isicathamia awuthengisa umculo okade ucula esikhathini esidlule sekungconyana manje ngoba sesikwazi ukuthi nabantu abashiba accommodate njengoba babona nje umthandeni nokhuzani beshama ngoba abashintshe istyle so music kunjalo baba ayi baba Zwide siyabonga ngobani
kulezi ikhathi nje since nathi isikhulu busubona ukuthi izinga lesicathamike kade selithanda ukwehla nje kakhulu ngoba abantu abaningi bese bengasawfollow kodwa wena ngiyabona ukuthi the way ekwenzeka ngakhona still kusaqhubeka manje kunanengoma ke ethile la engicathi izu2 engeke ngayinothisa kunengoma yokuqala eyakuyakhuluma ngetiye logogo basemtshezi ungathini ngaleyo ngoma leyo no ya ngiyabonga ukuthi ubuze lo mbuzo Magalela no ukuthi khona into ekhona la emphakathini abantu abakwazi ngizothini le ngoma le ecula ngetiye itiye ingoma engayicula ngoba ngizama ukubonga into enhle yenziwa indawo ubhuti thizeni ngicela niyamazi bonke ubhuti Makuyi yes and ngayibona kuyinto enhle ukuthi unakekele ogogo emholweni yes wenza izinto ezinhle for ogogo kubanakekela mangabe beyohola vele into enhle yes uyabanakekela ubenzela itiye ekseni banikeze izitulo zokuhlala into enhle sifuna abantu abanjalo emphakathini yes abazokwenza umsebenzi kubonakale kakhulu kunjalo nje cha impela ngoba kunenye futhi esibili engeke ngathi uma ngabe ngilalela ekhuluma ngemeya semtshezi leyo futhi ngathi ingoma esanda ukuphuma ke leyo ngoba ngisanda ukuyizwa nje ngoba nami phela ngiyakufollow enkundleni zokuxhumana ngizwe ukuthi hawu nayi le ngoma lela kodwa iphakamisa umhlonishwa umeya wasemtshezi awujalo Magalela no Magalela ungena nje emlonyeni ubaba umeya njengoba sibona nje kade enza izinto ezinhle ngathi enkundleni zokuxhumana kukhona lapha khandela khona abantu abangena amandla okukhanda izindlu lapho eza khona izinto ezinhle eziphathekayo like ukukhanda imigwaqo nokwenza nje izinto eziningi nokufundisa izingane utholela emavasithi njengeqembu lenkanyamba semtshezi lapho sithola khona ithuba ukuthi sicula ngale nto enhle ngaleso sikhathi umuntu ayenzayo wemphakathi wakithi emtshezi asibonge intuthuko esilethelwa abaholi bethu emtshezi Thina sinemeya Elagi emtshezi halala mfoka myeza uyabathanda abantu abadala uyayithanda nentsha yakithi usopho lenyoni esithi chothoza mfana uyayichothoza mfana usopho lenyoni lethi intuthuko emphakathini uyayichothoza mfana usopho lenyoni lethi intuthuko emphakathini uyayichothoza ngoba abantu bazothi ngipolitical bazothi ngipolitical sekuba kuyena ukuthi umuntu ngigqokisa siphi iskipa kodwa mina ngaleso sikhathi ngincoma umuntu owenza into enhle ngaleso sikhathi ukuthi ukuliphi iqembu suka sekukuwena ngoba nawe nje Magalela mangaphiwa awukhontenze uMatshenga nawe siyazazi Magalela wakho amahle owenzayo nje for umphakathi youth engengiwadaluleke ngoba zile ngawo kodwa nje siyawazi Magalela akhe amahle owenzayo leli ilanga makuphamka ingoma ngawe ungamangali because
Thina sinqoma Kwenzeke into izinto enhle ezinhle. umuntu wenza emphakathini ngaleso sikhathi. Cha. So umuntu mase ngigqokisa iskipa sakhe sekuwakhe ke lo. Cha mina into engithandayo uyabona masuke sila it's a podcast it's where la ekuyikhona kwi open space everyone angakhona ukuthi ke akhulume anything afisa ukuyikhuluma ngoba phela sikhuluma ngezinto ezinhle. Ngicathi uma ngiqala ngiintroduce lolu hlelo introduce ngathi uhlelo lokuphakamisa izinto ezinhle zasemtshezi. Ngokunjalo yazi enye into engithandayo ngawo baba Zwide kunalento engifundile as a artist nabanye abantu ekumele beyiqaphele ukuthi i-artist liziphatha kanjani njengoba usho ukuthi khona abangayitshela ukuthi political but you are not political wena wenza umsebenzi ngokuphakamisa ungathini kumanye ama artist asakhula mhlambe angagcina mhlambe ithatha izinto ngenhliziyo mhlambe agcine esebonakala esithatha uhlangothi oluthile kanti mawuyi artist awubazi abantu okuyibona abakusupportayo ukuthi bona kuyibapho ungathini nje njenge artist ukukhulisa abanye abasakhula. Ngiyabonga Magalela. Cha angithi nje mangaqala ngami. Mangabe ngicompose ingoma sengiadvise amanye ama artist. Mangicompose ingoma ngisho nangelilodwa ilanga lapho ngifaka khona igama leqembu lepolitiki alikho. Ngisho ungahlehla kuzo zonke ingoma. Akukho khona ezongithola ngikhuluma ngithi AFF noma ngithi ANC noma ngithi MK alikho nelilodwa iqembu ongangizwa ngikhuluma ngalo engomeni esuka iculo ebhalwe yimi yabo. So ngaw advise ama artist ukuthi thina si neutral kahle kahle. Neutral sicula ngalento lena esiyibona ngaleso sikhathi yenzeka mayinto sicula ngayo mayimbi futhi soyiqheka. Yebo makhaya. Cha babukele emakhaya ngiyathemba ukuthi lani niyazizwela kusho ukuthi mawufuna ukuthi emtshezi kuculwe ngawe yenza kahle kubonakala ukuthi kumele khambe kahle. Babukele emakhaya wakusho ukuthi mawenza kahle emtshezi igama lakho liyaphakama. Baba Zwide siyabonga kakhulu ukuthi mkwethu usibe nawe la e-studio emtshezi kwisikhiphani. So bengisacela nje ukuthi amazwi okugcina nje ongawadlulisa mhlambe emphakathini wakithi since nabanye besakulandela okay before siye lapho ngisacela nje ukwazisa abalandeli ukuthi umusic wakho utholakalaphi kubo bonke abantu abafisa ukukulandela. Ngiyabonga. Umusic wethu uyatholakala ke kuzo zonke izinkundla zokuxhumana. Uyatholakala online noma ngabe uthiwa ungena kephi lokhuzana ama digital platform lawa download ingoma uyakwazi ukuthola ubhale inkanyamba semtshezi nesihloko seculo lelifunayo. Yabo njengamanje nje ingoma ehambayo njengamanje iyona lena ekhuluma ngobaba uMhlonishwa Sobho. Sobho lenyo. Iyo le trend kakhulu. Iyona ehambayo njengamanje. Singacela ukuthi abalaleli bengene be session enkundleni zokuxhumana noma ngabe Apple Music noma bani YouTube ungangena lapha futhi uyidlala ingoma ubhale inkanyamba semtshezi Sobho lenyo. Mawufuna ukusibooka for ama bookings siyatholakala. Abafana bakhona abaperformayo ningangiboni ngaba ngedwa nje ngoba sigcina umsebenzi. Kodwa bakhona abafana abaperformayo mangabe siyodlala ungangithinta ku 072 5495282 ungakwazi ukungithinta lapho noma ungiWhatsApp ke ngoba isikhathi singihlale ngebusy kodwa uzangithola ukwazi ukuthi sizodlala emcimbini noma kuthi umcimbi kanjani. Yes. Ngicela ukubuza ngalesikhathi uyikhanda lengoma le ekhuluma ngetela logogo basemtshezi waba njani ukujabula ubaba uMakuyi mangabe ethola ukuthi kena ke ukhanda ingoma efana nale emtshezi. Hayi saxhumana naye ubaba Makuyi kakhulu wangithinta wabonga lapha into yayibonga wajabula kakhulu futhi and yona ngoma futhi nami ngangikhombisa ukujabula nokuappreciate umuntu mangabe enza into enhle emphakathini ufuna ubonge kuthi siyabonga awu madoda hayi wajabula kakhulu umhlonishwa yena le yakhe sekuyafinyelela kuyena noma ngenaso isiqiniseko sokuthi sikuyafinyelela ngoba angisiye lo muntu othi mhlawumbe abanye baqala ukuthi hayi ngoba engcengela kumhlonishwa cha ingakho ngingabanga nayo potential ukuthi ke angihambise uyoza cha uzoyithola mayethola ngoba it's appreciation eqhamuka endlezeni yami not ngoba mhlambe ngicela ukuthi ke mhlonishwa ngicela ukuthi ungiqashe siyabonga kakhulu into engibongayo nje ukuthi ke ngiyacabanga ukuthi support mawenza imicimbi uyayithola kakhulu emphakathini wakithi ngoba phela iyona into ebalekile ukuthi njengamaciko manihambe naya mhlambe estudio nisuke nispend imali yonke leyo nto
izinto ekugcineni mangabe sekufika lesikhathi sokuthi ke inkinga kuyaye kube ama preparations like o sound system zonke lezo zinto lezo mangabe sonje umcimbi izona izinto ezama challenge kakhulu ngoba kufanele ukhiphe imali enkulu uthi usothatha nemali yengane ukuthi ukwazi ukwenza lo mcimbi kodwa egcineni sukungenzeli wena usukwenzela umphakathi neyouth ukuthi ibone ukuthi awunansi indlela ngoba lento leni iyasiza kakhulu ukugwema iyouth edakamizweni kuyo yonke lento yes iyouth ikwazi ukufocusa kahle entweni eziphilisayo umculo wegospel uyaphilisa yonke nje into eartist iyaphilisa ngoba lapha kunabantu abakwazi ukukululeka ukuthi right ukuthi wrong. Hayi baba Zwide siyabonga kakhulu osukwini lwanamhlanje nje ukuthi sibe nawe la kwisikhiphane emtshezi mhlambe mayikhona amazwi okugcina ke mhlambe ongawasho ke mhlambe ongakhona ukuthi ke uwasho nje noma semphakathi. Hayi ke sengivalelisa nje ngingacela kakhulu uku-introduce khona mina ngiyangintroduce ama-artist ahlukahlukene ngoba ama-artist amaningi ayebukele kimi futhi ngiyawasiza futhi kakhulu ama-artist so ngicela uku-introduce umfana osemncane ndimeni yomculo wenza afropop bathi umsenti Mr Musician bamazi abaningi into zokuxhumana and uyayenza into yakhe ngicela uku-introduce yena nje ukuthi naye bambuke bembone ukuthi omunye wabantu one potential one talent futhi nane studio uya recorder wenza yonke into kusho ngamanye amazwi ngendlela ekwenzeka ngakhona bakhona nabanye sebengasizakala futhi nakuyena kakhulu mabe ngasondela nje kuyena okuningi usiyakwazi ukufaka ingoma online marketing nje yonke into nokurecorda yonke into nokukhulisa nje ama-artists asakhula. Hayi ngiyacela ukuthi ke umcele naye kazivakashele kwisikhiphane emtshezi ngiyacabanga bamdinga abantu besikhiphane emtshezi umuntu ofana naye bezokwazi ukuthi bebone negalelo lakhe. Cha siyabonga kakhulu baba Zwide uNkulunkulu akubusise babukele emakhaya nisaleni kahle niyalazi udaba ningakhohle kwenze njalo danko.